Mbukelo Pungayisintu TV ingaba ukudida ngempela lento. Yebo. Kuyenzeka kube nento yamanzi. Kodwa kube sekufika umbiko wokuthi thola impande ethile. Kwesinye isikhathi impande kuyenzeka abantu abadala bayidinge ukuthola amandla okukupha amandla ukuthi isimo senhlanhla yakho ke manje. Yebo, siqhume. Nokuhlanzeka phezulu komzimba wakho ezintweni ezikuwukile emhlabeni noma ezweni. Zihlambuluke phezulu kwakho. Ngoba ngithinta nje kancane lapho. Ngoba masizothinta indaba yempande. Impande sisilahlekele thina. Isilahlekele ngento eyodwa. Ngizohamba nje kancane. Yeah. Isilahlekele ngento eyodwa impande thina. Bafika laba bezizwe noma abamhlophe bafike bathathe lempande yethu bayiguqule bayifaka amakhemikhali bakhe ngayo amaphilisi bakhe ngayo imijovo. Yeah. Okay. Phezulu komzimba wakho uzalwe amathonga noma uzalwe omkhulu nogogo. Abafisayo ukuthi mabefika bekwembatha badle phezulu kwakho. Kunjalo. Badle. Mabefika lapha egazini lakho sebefika bafica amaphilisi namakhemikhali phezulu komzimba wakho. Benza njani ngaleso sikhathi? Bayaphimisa. Bathi bayadla lapha phezulu kwegazi ayikho impande. Ayikho lento ayikho impande. Sesikuhlambululile ngamanzi. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Khuluma kokuthini izinto. Amavasha basosile. Bathi usokhulu usokhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Bungayesethu wewo. Sakhuleka kunina abakhulu. Hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga.